Umengameli ubephume ngezinkane evakashele imiphakathi ayisebenzelayo. Ubengena imizi ngemizi eMbali kanti ubejabule kungakhombisi lutho kulandela izinkulumo zakamuva ngendlela hola ngayo. Sisembizweni. Uhulumeni wathatha isinqumo esihle sokuthi ezikhathini ezahlukahlukene kufanele ukuba siphume size ebantwini sibe nembizo sizosho ukuthi senzani sizwe futhi ukuthi abantu bathi yini engenzeki nokuthi yini abakhala ngayo. Silapha ngalokho Amanye amalungu omphakathi ajabule ngalokhu. Njengothula bona maphumulo neminyaka engu-21 onakekela abafowabo abathathu okuya ethunjini bebekuthola komakhelwane kodwa manje konke lokhu sekuzoshintsha. He promised me that things were going to get easier for me. He promised me that I will never be hungry again because he will make sure that every single night the food is coming. Abanye bebengajabule kakhulu. Toilets are broken, they are not in good use for learners. And there, a storm damage there where we pray, we assemble there, it's dangerous for the learners. Crime is going to be here because there's no job. Poverty will come because there's nothing happening. Corruption, Those people who are put in the top cities are doing nothing.